umu-reject umakoti wakwakho noma ungathi sila uyamrejecta kufanele ngabe uyafika lapha njengomakala kufanele ngabe uyafika lalela akafike lapha kuwena ngithi wakho ulandelwe wena uthathe uzolala nawe mhlawumbe uzolala nawe uthathele wena uyangithuka hayi fanele uthathelwe wena ngitshelo wakho uyazi namanje hayi indlela osongilwise ngayo u-anti kamakala kade kufonele wena ekutshela ukuthi bafuna nothi kaMabiyela bafuna ukuza kwakho washona lena because uqhubeka nayo le ngqondo yakho abakhulume nawe because I don't know them bazokhuluma kanjani nami uzokhulumani nami engakazi owakwakho umakoti nje ngiyakuchazela ukuthi bafonele you wena can wena hide the information ngizokikisa kanjani uzobona uzozana ngoba naku phela wena ukwazile ukungifihlela wathatha wena ukuthi ube umama ube ubaba kube yonke into ekubeni endaweni yami wafena wadecide ukuthi uzoba umuntu uphinde ube umusa yenza